Sanibona sinibingelele ntambama. Sibuyile namuhla ekhaya iGedla. Ungakhohlwa ukusilandela kuma social media wethu wonke. YouTube, TikTok and Facebook wonke igama iGedla. Siyatholakala futhi nala online ku www.igedla.co.za noma ungathi nje igedla.co.za. Namuhla siphethe umuthi oyenza okubi nokuhle. Siphethe umuthi onamandla, siphethe uvuka emalibeni noma uvuka kwabafileyo. Abovuka bathathu esinabo, sinovuka ixolo, sinovuka bonke, novuka emalibeni. Kodwa uvuka emalibeni nguyena onamandla kakhulu. Kodwa bonke nabo bayasebenza, bonke bayawenza umsebenzi wokuvusa. Uvuka emalibeni yena uyenza imanga. Uvuka emalibeni yena ngabe wenza imiphi imisebenzi. Uvuka emalibeni uyamvusa umuntu ofile. Umuntu ofile ngichaza ukuthi umuntu othetshuliwe. Uma ngabe isidalwa sakho sithetshuliwe siyasetshenziswa elsewhere. Uvuka emalibeni awumshiyi kule mithi le ozobuyisebenzisa ukubuyisa isidalwa sakho. Noma nangabe isidalwa sakho besiqedwe amandla, mhlambe uphuphe bakugunda nje, noma mhlambe uphuphe imoto yakho ingasadumi, ingasastart, ihlele phezulu kwedini, noma uphuphe i-engine ingasekho. Kule mithi le ozobe uyifakile for ukure-activate isidalwa sakho, uvuka kwabafileyo, lona ombonayo la akasali. Uyavusa okufile, uyasivusa isidalwa sakho sibuye back to life. Then kuzoxuba nemithi ke ukuthi ke sibuye back kuwe, sibuye futhi namandla aso, sibuye futhi nako konke lokhu kade kulahlekile kuwena. Uvuka kwabafileyo njengoba seshilo nje ukuthi uyayivusa into eyifile, uphinde futhi yafakiwa nasesigubhini ukuvusa igubhu. Uma uchela uyawusebenzisa, uyavusa ngawe imithi, uyawusebenzisa kumuntu nje okudala kugula, umuntu engazi ukuthi inkinga bokuyini, ungamfaka uvuka, umxube neminye imithi, mhlawumbe imithi njengokalimuzi nje, imithi eminingi nje ehlukile yabona. Futhi uvuka yilona abathakatha bavusa ngawo isilwane, lo vuka lo ilona abathakatha bavusa ngawo isilwane. Abanye baya nawo emathuneni bayovusa abantu abafile. Yiwo ke lo umsebenzi omubi nje owenzayo, ukuvusa ilwane, ukuvusa abantu abafile, ukuvusa umuntu ofile ukuthi uthakatha umuntu, umtetise lo muntu loyo, noma ayoshaya umuntu othile kanjalo. Yilo umsebenzi omubi owenzayo nje, ukuvusa ilwane nokuvusa abantu abafile emathuneni. Kona nje uvuka uyasebenza, unamandla, uyenza ukubi nokuhle. Uyatholakala la ekhaya nali nani lawo. Nangabudinga ungasithinta kule nombolo 074 917 5387 noma usi-emailele ku info@igedla.co.za noma uze khona ke nje la online ufike ungene uthenge uthi add to cart view card uqhubeke ugcwalisa yonke imininingwane yakho njengoba nawe uthenga online nje. Sisebenzisa uPep ukuthumela la ekhaya. Siyabonga.